Lo mhlangano ulandela ukudutshulwa kubulawe abantu besibongo esisodwa sakwaButhelezi eVosloorus. uNovember wodwa nje kungcwatshwa okugcina namhlanje emzini waKwaButhelezi. Kuqale kwadutshulwa abafana abathathu ngelanga elilodwa, basala enkundleni ababili. Wathi ukubambelela lo yedwa kwaphela iviki washona naye kuNovember. Kwadutshulwa abayisithupha, basala enkundleni abahlanu, lo oyedwa usaphila, kodwa sazi ukuthi kuzoba isikhathi esingakanani. Kulabo u6 ababulewe ngoba umulalela emndenini ulwazanyana oluncane abanalo lokuthi uyedwa befuneka, bonke laba abahlanu bebevakashela umfowabo. Amaphoyisa asiqinisekisile lesigameko kanti ayaphenya. Amahostela iThokoza neVosloorus yiwona anesihlava sokubulalana. Induna ithole ithuba lokutshela imeya imbangela yokubulalana emahostela. Esihlava esiqeda abantu utshwala, bese buye kubangwa nentombi lezi esezaphuza nazo. Intombi uma isimbona lokuthi akasenamali isiyamshiya, isiyakubani, isiyakuloya. Lona usedliwe imali, kufanele manje awubulala leya ndoda, ayidubula ayibulala. Sinalenkinga le yezibhodi. Manje masithi siyakhuluma izibhodi iphethwe abantu bakithi. Kuyahlula ukuthi siyicontrol thina ngoba bathi abafowethu bayahweba, uzonginika imali engiyenzayo for 24 hours evula isipoti, azivalwe izibhodi. Umthethiyelo wamabutho kaZulu nombono. Kunesiqalekiso ndaba ezitha wena wesilo Nkosi yesizwe selembe laqalekisa ngaso thina njengesizwe sathi niyangibulala nawe uyangibulala bani, kodwa kufanele nikwazi ukuthi ngeke nilibuse, liyobuswa zinkonjane ezakhela ngodaba. Ukunqanda ukubhebhetheka kodlame ngenxa yokuyiphendiselela, induna zaqhamuka nombono ukuthi uma umuntu obulele etholakala akahlawule imali le enasinikeza yona ukuthi uma umuntu ebulala umuntu wabonakala lo muntu lowo ukuthi ubani wakusepha isigodi, sekufuneka akhiphe imali yamapiki. Imali yamapiki ayisasize, bayakhala abantu, umphakathi ukhala kakhulu. Ma umuntu eshonele kuthiwa 7,500, ukwehlisa umuntu ekhaya akusesiyi 7,500. Ukubulalana kukaZulu emahostela eGoli kudla kakhulu ekhikhini lomasipala. Uyazisezise sabudgetela imonto okuthiwa a community disaster car. Sinenkinga ukuthi sekuthula umuntu ngapha eGauteng uyehluleka ukwehla. Njobe esho nje ubaba uMgazi ukuthi ushaya imali yokugcina, uyazi ukulanda umuntu lapha, ukumlanda nje la eGoli umuse emakhaya fanele imali engango 15,000 ubuyibudgetile. Imonto nje esuka emakhaya iza la ayibi ngaphansi ka8 to 9,000 ukuzomthatha, asikalibali ibhokisi. Wafanele sibheke macala onke, singabheki ukuthi ubunzima buqhamuka mhlambe kulabo abantu abangasahloniphi. Ake siqale lapha kuqala ebuholini, ukuthi ubuholi esinabo njengamanje busashaya isifuba yini ukuthi bubuholi. Ubuholi esinabo njengamanje ngalezi yakhathi umuntu wayethi noma ehambile enza umonakalo ehambile, kusuka induna la zihambe ziye kubo wakhe lo muntu lo wabuyiswa beke la. Kube nesiphakamiso sokuthi induna zithole isibonelelo ukuze zibuyelwe isithunzi. Inselele ngibekela wena njomane nekomiti lakho, sakheleni induna ihostela nehostela ngendlela esemthethweni neyiyo, ezaziwayo ekhaya nezaziwayo la. Sesingahamba ke siyokhuluma nohulumeni ke. Asiqikeleleni ukuthi ubuholi bube bodwa futhi bufanele. Ngibona ngathi ndaba ezitha nomeya unduna nkulu kaZulu ulubekile unyawo lokuqala. Umbuzo uthi lezi nduna beyikhethwa izolo zifanele ukukhethwa.
zifaneleni. Lo mthwalo zokwazi ukuthwala. Asidingi la umuntu ozosiphendula ngomlomo, sidinga izenzo. Emhlanganweni obukhona phakathi kwey'nduna noNdunankulu kaZulu eGauteng kusungulwe ikomiti ezokuba umxhumanisi phakathi kahulumeni wesifundazwe ney'nduna. Lokhu kwenzelwa-ke ukunqanda ukufadalala kokuxhumana okwaba nomphumela ukuthi isilo uMisuZulu kaZwelithini singakwazi ukukhuluma nabantu baso emkhosini weLembe wosethokoza ngamandulo.